Ngqala seku-right. Sanibona, angibingelele bonke abantu abangenile live ngalesikhathi samanje. Kuma page ahlukahlukene, i-page lika DJ Tira, captain weGqomu, i-page lika Khuzani, captain ye team Maskandi, i-page lika Big Zulu we team hip hop. Ukabza the small ngeke ngasho ngaphambilini ukuthi kubanjwe itraffic njoba kune load shedding akakwazanga ukuthi aphumelele la kodwa into esihlanganisile laba kwethu ukuthi sizokwenza i-draw ye celebrity soccer tournament ezokwenzeka ngomhla ka24 July kuwo unyaka lo esikuona u2022 empeleni nje this month uyaqala umcimbi mhlambe ngokukhulu ukuphuthuma ake ngiqale ngebackground nje ukuthi siye sibe la kwenzakaleni kuthe last year ngo August 2021 ngomhla ka10 kwaba ne game nje eyahlelwa ngithi 3 days kudlala umaskandi udlala ne hip hop leyo game leyo yaphela ngo 2-2 iscore kwase kuye ema penalty seno commenta ukuthi kwawina abani angeke ngikwazi ukuphawula mina oh yeah yawina hip hop Big Zulu yawina iwina ngithi 4-2 mangaphosisi yayithola i-trophy ayikho ke la i-trophy ngoba kuzobe kunenye i-trophy kulomcimbi esiyakona so into ekhona laba kwethu sizokwenza i-draw siyenza live ukuze wonke umuntu angabi nenkinga ukuthi mhlambe iphekiwe or kanjani so lana nginamaqembu awu4 amaqembu i-hip hop maskandi kuzoba ilokhuzana iGqomu bese kuba amaphiyano ama-team lawo awu4 esizokwazi ukuthi siwaqhathe la i-process yakhona imi kanje ibhola lokuqala esizolikhipha noma inkomisho yokuqala esizoyikhipha ichaza ukuthi udlala i-first game eyesibili ichaza ukuthi udlala i-second game kushuthi ngaleso sikhathi uzobe ungakazi ukuthi udlala nobani then eyesithathu ichaza ukuthi lo odlala i-first game uzodlala i-first game naye ubani opposition yakhe shuthi ke then ke lo okugcina ke uzodlala i-second game okuyobe kwenzeka eMill Park eVete Stadium la kuzobe kuhamba kanje igame yokuqala eyisemifinal igame yesibili eyisemifinal bese kuba ke igame yokugcina ke eyifinal zikhona ke ingxoxo ukuthi losers final kuzoba kanjani icommittee lisazoqondana ngicela ukuthi insizwa zisondele ngapha ikwazi ukuthi ngingabi ngedwa la sikwazi ukuthi sibone ukuthi simisa kanjani ngibone nonto encane mhlambe asimbize ke awusondele ezondi uze ngapha cha awulona ipiano ukhona njengofakazi kanye ke nezinkumbi zabantu abawofakazi cha bafowethu njoba nila nimeduze kwami ukuconfirma ukuthi lento ekuma post ikhona ngicabanga ukuthi ungamoshi isikhathi sizoqala silungise lento ukuthi ke ikwazi ukuthi ke ibe right sengabafe ngathatha noma iliva ngithi kulungile ngiphinde okay usawa okusalayo sodla abantu sodla abantu wathi angiphinde hayi batomula ngitomule noma iliva angibuki bafowethu angithi ngicela ukuthi uvule wena ukusho ukuthi yipi team ezobidlala ekseni ngesonto ekseni yipi team ezobidlala ulikhiphe nje iphepha kufe ukuthi yipi leyo team ezodlala i-first game kuyavukwa ke khombisa abantu team Gqomu iGqomu isekseni malume kuvula we kuvukona so besese fresh dobe sese fresh okay mhlambe engakusho nje mawudlala ekseni unethuba eliningi lokuphumula ukuthi kufinal ufike ufresh so ke komela usheshe ulaleke malume mhlambe siqhubeke ukuthi yipi igame umuntu ozodlala igame yesibili manje ukuthi ngabe ubani nothi ozodlala nokuqala cha udlala yesibili hayi akasodlala la siyeza lapho wasojaha seku-right ngidonsa angidonse nganza kwethu angibukanga ngithi kulungile ngifuna malume
Hayi vele ngadlali nawe akusho lutho. Umuntu nje odlala igame yesibili lo ongakazazi na ukuthi udlala nobani. Maskandi. Hey. Okay. Smakathi. Umaskandi udlala igame yesibili. Akumele uvuke kakhulu. Ungavuka nje ukoyibhekela umalume ekseni uthi udlala kanjani. Angathi ngomhla ka10 kungasiphinda la. Kangathi kune game Ungabisagoqoza manje vele uTomu. No akumele kube kanjalo. Engathi ngasiphinda lokho ngomhla ka10. Kunabantu angathi bazohlangana la. Right? Inhliziyo sha. Okay. Asibone la. Ngidonsa. I big zoom. Lo okay good. Lo uzodlala ekseni. Uzodlala nomalume lo ekseni. Ngiyamfisa uma Siphinde sigoqoze noma simnike uZulu. Awuthathe ezulu, awuthathe. Uyathandaza. goqoza. Yeah, goqoze. Awuzwa kahle. Sithini isithu nje baba. Ayike. Ufuna igqomu. Hey, ngokubona. Awudonse. Yeah, right. Udonsa. Uyamfuna uTira? Amfuna uZulu. Noma ubani wena? Angisabumuntu. Okay. Hayi bafethu awudonse. Udonsa. Ngiyabona yini? Manje letha kanjani? Hayi, ababoni. Ayasiboni lo. La sizothola ukuthi uTira ekseni uvuka nobani. uBig Zulu uzosivulela asitshele. Yeah, Thola malume. kuthiwa ngesizulu yangena icomments imini. Hayi Ekseni. sohlangana khona. Uthi awubani goalkeeper? Hayi bo. Personal. Okay. Igame yasekuseni sesinayo. Yeah. Oku igqom ne hip hop history le. Angazi ukuthi kothiwa la futhi angeke ngilale mina ngivukela khona. Igame ke iyesibili iobvious. Udlala ifinal yobese ephuzela amatengane. Igame yesibili obvious bafowethu Capitals the small la ukhona mfowethu nakho uwena lo udlala nomaskandi ukuconfirmela nje abantu awuqaqe lapho into encane mfethu ukuthi sibone ukuthi igospel Ukudume umgoksiyana. uyadlala njalo angaphika ubani udumi animfuni Now amaphiyano. amaphiyano akhona so iconfirmed sinama team ke awu4 ungakhohlwa ke ekseni vuka mfowethu uyobona isimanga uBig Zulu ebhekene noTira kade babefunana sebehlangene kade babefunana sebeze batholana then ntambama amaphiyano angazi masikade uzoyithini le ndaba ngoba abantu abacula amaphiyano angibazi mina labantu bangathatha abantu emgwaqweni bathi bayacula bese bakufaka induku. Hayi kahle nawe wahluleka ukufaka abantu abanebo. Kamza siyacela ungasilethela abantu abangaculi amapiano. Eyadibana kaligwa. Funa amakhehla khona. Yaka. Asibonge bafowethu sibonge kube kuhle 24 ekseni hey savele savula ke final yeah nge24 yeseni Sunday. First game iqala ngobani? Izoqala bo game u10 10 ekseni. lama game Ahleni bafethu. Okay so 10 ekseni first game ngo10 ekseni ngizobe ngishaya igqom. we're going to cause the biggest upset nje. Kudinwa abantu nje. ngicela ukubuza malume yilezi abantu bakufune kangaka mhlawumbe babona udladla mshunqisi Babona udlala mshumo. Akazi ukuthi ngiphethe uclear palini. Lo ngomsha personal. ubaba kaBaldo uyabuya kuza kwiqho. oh yes Baba kaValdo sesimthathile uyeza ke kwigqom niyamazi ukuthi udlala umculo njani akayidlali nje hip hop nawe uyamazi inswembu leyo. So ubaba kaValdo abathi indawo ezibike lezo Ama legend 11111. ama legend 111 not 2 No. 111. Okay. Uphethe uSimphiwe Shabalala, uphethe uSiyabonga Sangweni, ngiphethe uPhumuzo Malenze. usabona usokhulumile na Hayi
akasayini. Ngisesele ingxoxo. Sele ingxoxo. Khona abanye futhi engixoxisana nabo, yabo. Oh, okay. Ute kuza kithi. Hawu usunabona tathu. Utekuza kuwe. Ngiyabona ke lo muntu madoda. Siyabonga ba. bafuna bonke